Ake sibingelele balaleli beBlaqlife emakhaya, sibingelele eLimpopo, sibingelele eCape Town, sibingelele kwaZulu Natal, sibingelele eNorth West. Ngihleli no Dr. Khele umfoko amazeko vekuzane lo lokhulumako unondela mzimba ogandla abathuthe bathathu umthathu injakimi. Mshana. Ngithatha ke ngikubuze lapha mshana ubingelele kuqala bese ngihlala embuzweni imanga engiyifice uzenza lapha esigodlweni sakamavekuzane. Awunondela mzimba emsamqaphule ngobeshisa odliwa izinjinga. Cha sibingelele kubalaleli nababukeli beBlaqlife TV. Obingelela uyena uDr. Ulukhele. Mshana ngike ngafica kuphithiza abantu egcekeni kuthiwa bayathwasa abanye baphethe izimvu kuthiwa bazothwala. Ngabe mshana ukuthatha phi lokuthi uyethwalisa noma uyathwasisa na? Nondela mzimba mina ngiyethwalisa. Ngiyathwasisa. Umuntu ozothwasa sigcina naye kuzona izimbuzi nezinkukhu. Yebo. Othwalayo kusuke sekuphethwe amagusha. Yebo. Inqama lapho ngisuke ngenza izethwalo. Izethwalo ngisuke ngizenza ke malume ngamagusha. Sibalekela ukuthi kungafa abantu. Ngoba once into mawuyithatha lapha ekhaya singahlabi isilwane sithatha inyongo yakhona. Ngoba kufuneka into bayiphuma la ekhaya eyisithwalo engisenzako iphume ngenyongo nempuphu nogologo omhlophe nobomvu kuze phambili iphinde futhi ilindele ukuthi kuhlatshwe kuthathwe inyongo namagologo kuze kufike kulunge. Ngabe mshana unabo tokoloshi ngoba abanye baye bathi balanda ama boys lapha kwena. Abanye bathi balande omantindane. Ngabe ufuyile yini? Angisho kufuya kwezinkukhu ke. Ngabe unawo utokoloshi na? Utokoloshi nondela mzimba ngicabanga ukuthi umoya okhona engihamba nawo. Kodwa ke umoya omningi ngovusa kubona abantu. Abantu befika notokoloshi babo bese siyavumelana ukuthi lo tokoloshi siyawuxosha noma siyawuguqula ukusebenzele na. Uma ngabe uhlushwa umkhovu ekhaya ngithi yemine khuluma ukuthi lo mkhovu ngiqoshe noma nguvuse ukusebenzele na. Noma ufuna mina ngikwakhele umkhovu uhambe nawo na. Ngisebenza kanjalo. Mshana ngiyabona indoda enye yasePitoli ilethe imoto lapha kwena ithi izobonga. Ithi wayisa olwandle kwaphakama inkosazana emanzini. Ngabe kwakwenzeke njani lapho? Umuntu wayesehambe kakhulu abantu lowo nondela mzimba. Bemwashanga washeke bamgxaba bamenzela yonke into kwangalunga lutho. Kwasiza ukuthi ke make efika lapha ekhaya ngamhlolela ngathola ukuthi unesiphiwo somuntu wasolwandle ukuthi lo muntu waselwandle wayesikhathini nama ngazanga kodwa izwi langikhomba ukuthi lo muntu ufuna kuyoveza olwandle ngoba kumveza olwandle wafike lapho amukele kwathola ibhavu kulengilozi ahamba nayo ekuphindeleni kwakhe emva lo muntu ePitoli wafike wasinda lo muntu kwakhona izinto ezikhanyako njoba kwazile ukuthi abuye nenqola. Angimcabanga ngimenzanga lutho ngamfaka olwandle ngoba kwakusho izwi kwase kulawula ukuthi ngemelele lapha kwami ngoba iclient malifike kwami mhlalo noma 3 days noma 5 days kwase kufika izwi kuye ukuthi abekuzela useqedile ngathi mina ngeke ngisenza lutho ke mangabe izwi kuwena selifikile phindele emva sengizwa ke imphumela yami mhleke njengoba lo muntu ekwazi ukubuya ezoshiya imoto. Mlalele emakhaya uyayizwela uDr. Khele ukuthi uye wayisa umuntu emanzini olwandle kwaphakama inzuzu noma ke inkosazana ngolesemzini wabe umuntu sothi soyaphumelela. Ungakhohlwa ke ukusubscribe lapha Blaqlife kuze kuthi uzohleze uthola zonke ingxoxo esiba nazo bohle noDr. Nondela mzimba ugandla abathuthe ahleli no Dr. Khele umsamo wavekuzane. Bengithi angibuze le ndaba mshana encane engiyitholile nami ngemthombo yami ethembekile ukuthi iqiniso ngampela yini ngoba ngizwa bathi umshana wakho Dlamini lapha suyethwalisa unikana notokoloshi so iphawulile ke nabalaleli bayezwe emakhaya singavalelisa utholakala kuphi mshana? Bangithola KZN eNanda eThekwini ezweni laseKongo bayafona kabantu nondela mzimba bathi 073 923 7589. Siyabonga emakhaya niqhubeke nibukele iBlaqlife izonilethela ingxoxo ezimnandi. Siyabonga. Is the Blaqlife TV.